Lolu daba obukuhlanganisile, Thandeka, ngicabanga ukuthi uphelela lapho. Uyinje, Sibusiso. Ulala namaqeda uthi awusangithandi. Ukuhlakanipha kuyaphela, ubulima bupheli. Uzabathola iy'ntanga zakho phambili. Yazini, ulibambe ngingashoni. Sokuqeda konke lokho, Clever. Uzongibulalela amathekeni? Hayi ndoda, ungayenzi leyo nto ndoda. Angibulaleli amathekeni. Inkinga yakho yajwayela. Ungayenzi leyo nto ndoda. Kwenze njani ngabizelwa emathuneni nje? Kwenze njani ngomfana wami, mfana wami? Saxolisa mama. Ngathi umfana wakho akasekho emhlabeni. Hayi lutho, lutho. Thunji. Awu, kodwa nkosi yami, yami kuyiqala kuyogcina. Bonke abenze lokubi enganeni yami, bafana bami bomoya, ngiyacela ukuthi ningisebenzele kahle. Hambani-ke, ngiyanithuma manje. Ngifuna kusasa zikhale. Efika eJozi, eJozi. Uvuvukile mfethu. Uvuvuke. Hayibo. Achameke mfethu, ngibona seklinikhi nabodokotela bathi ababoni niks mfethu. Uvuvuke kwanje. Ah, bona. Ah. Bala ibungu. Yini manje mfethu? Ize ngani mina ndoda? Yo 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 ndoda. Engikusiza mfowethu. Hayi wena. Hayi. Ya, baby, yazi ngendlela engithanda ngayo. Ngathi ngahlezi nginawe. Hey Thandeka, ume kancane, ume kancane, ume kancane. Khona udaba bengifuna ukulikhuluma nawe. Kepha-ke bengingasitholi isikhathi sokulikhuluma nawe. Kepha ngifuna ukuxola enhliziyweni yakho uma ulizwa lo daba obukuhlanganisile, Thandeka. Ngicabanga ukuthi uphelela lapho. Uyinje, Sibusiso. Ulala namaqeda uthi awusangithandi. Ayi come on, Thandeka, come on. Khona into ebizwa ngothando. Do you really believe ukuthi khona into ekuthiwa uthando? Ayi Thandeka, Akusuwe lokho ungincenga ukuthi uyangithanda. Uthi ungikhipha ama-out, ungitshengisa ukuthi ungithanda kangakanani. Thandeka, Thandeka, ingwidla ngamabala sisi. Phela uma ufuna ukukhokha izinyosi, ushisa isilingu zezitawu bese uyazitapa. Nami-ke yilokho engikwenzile. Bengifuna ukwazi ukuthi bengifuna ikhekhe no-big deal, wa-enjoya nami nga-enjoya. Le nto i-fair and square. Yo, Sibusiso. Yo. Utshela ukukuyenza kukulungile, Sibusiso. Awazi ukuthi mina ngizala ngabobani. Ngifuna ukutshela bobhuti bami beze bazokutholisa umhlabathi ngeyifuba. Awungazi kahle wena. Abafowenu laba abayinkabi, laba abathatha umuthi ngumalo. Uma ucabanga khona into abangenza yona. My mother owned this town, Thandeka. Like ukuceba kwalabantu laba bonke la ekhaya ingenxa yamama. Noma wena bufuna ukuthini? Back, Sibusiso. Ukuhlakanipha kuyaphela, ubulima bupheli. Uzabathola iy'ntanga zakho phambili. Yazini, ulibambe ngingashoni. Thanks for your service, mami. Usungangivalela isicabha uma usuphuma. Hayi hayi. Wothi ngisendele lo mfana ivideo yami nentombi yakhe. Ya. Done. Abangazi kahle laba ngumabudaburi, intombi yakho yethu. Ngumabudera uthi ngibasendele. Bangijwayela amasimba labafana. Ya, done. Yo bafethu, what a weekend madoda. Yo yo yo. Eklasini ubonile la itoko ntwana yami. Yo yo la la la. Bafethu. Ngicabanga ukuthi ngiyeka abantwana abaningi kanjani ukuthi uthande kwethu uyeze ngesonto kodwa lutho kufika. Wena. Sikhulile ngayithi la shatha ngeke uze uthole lapha. Fana ukuthumela i-KFC yadi wena. Ay plus ke uyapayisa. Ay tena yami. Ngeni imali na. Uye. Hayi imedi yakho musile. Imedi yakho nje le. Awuye. Hayi bafethu, lo muntu uqale ngokudla imedi yami. Sekeza kweyakho. Hayi lo muntu uqondane nathi kumele simtshathise umhlabathi ngefuba ngeke bafethu, hayi ngeke. Ah. Thandeka musilo. Thandeka lona. Letha la le. Hayi. Yiko lokho okubonayo. Hayi usitshela kabi lo mjita. Ene bayamudla mfana. Yiko lokho esikubonayo. Ha. Musutho itshitshi kuwe. Hayi hayi hayi. Mfana la akasiboni kahle kahle madoda. Amakalande bafethu ngeke hayi kumele Hayi ayife le nja. Ayife ayife. Kwenzenjani ngabizelwe emathuneni nje kwenzenjani ngomfana wami mfana wami? Saxolisa mama. Ngathi umfana wakhe akasekho emhlabeni. Hayi lutho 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 ngumfana wami never. Sibusiso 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 ngane yami. Awu kodwa ubani ongibulalela ingane yami kuyona yodwa. Awu kodwa ubani le nje ngenza uthuthu nje. Awu kodwa nkosi yami ngane yami kuyiqala kuyogcina. Sibusiso. Saxolisa mama. Sizama ukumthola lo muntu oyenzile lento kwingane yakho. Angisaludingi usizo leni detective. Ngizodila nabo labantu abenze nje. Ngizodila nabo ngendlela yami detective. Into nje ngicane ngithathele isidumbu lesi ningisele sona ekhaya. Kumele kunamasiko kumele ngiwenze. Awuqondi njani sisi? Kodwa ungabuza mfazi kunje. Ngiyaxolisa mfazi ngengane yakho akwehlanga lungehli ngithi tutu ntombi. Kodwa amazondi ngempela ubani lo ngangenza nje? Ubani ngempela ongasukela inyoka emgodini wayo? Ngiyathemba umuntu obengakwazi yazi ntombi. Umuntu ongazi ukuthi awusukelwa la into endaweni. Hayi uMazondi ngikutshela ukuthi sengilunge kakhulu sengihleka nawo wonke umuntu la. Ngithi nje lo wenze le nto le ilanga lingashoni. Ngithi nje iyolala ibonene emazweni. Eyi mfazi ngikufisela inhlanhla yazi. Vele lo muntu owenze lento le kumele ajeze kabuhlungu futhi akekho umfazi ofanele ukungcwaba ingane yakhe. Hayi Mazondi kulungile, uthe ngihambe nami yohlanganisa amakhathakhatha wami. Hayi kulungile ntombi. Yo. Ngeke yo. Hayi kumele ngazise amajita, hawu madoda. Hawu wafaka umuntu enkingeni. Ma, cela ungitshele kahle. Uma mqondo impuyo le nto abathukile emphakathini. Ukuthi umthakathi omkhulu ongasukelwa la emphakathini yebo kuyiqiniso. Yo. Senkingeni. Usenkingeni uma kwenze njani Mthunzi wenzeni? Khuluma nami wenzeni? Ma. Ngangikhona kula indoda endakaphinde. Awu kodwa Nkosi yami uNkulunkulu wami Jehova. Suka ngani kodwa Jehova ungishiyelani ngonene engaka? Mthunzi, ungenwe yini? Ngiyaxolisa mama kwaba iphutha. Ngiyaxolisa ngicela ungixolele. Ngiyasola futhi ngiyaxolisa. Iphutha Mthunzi uyamazi uqondi la khona ukuthi wenzani? Cha. Mthunzi njengoba uthi ubukhona awenzanga lutho. Cha, angenzanga lutho mama. Angimele eceleni nje. Angenzanga lutho. Kuyokusiza ukuthi sihambe manje uyoxolisa kuqondi. Angazi mhlawumbe angakuxolela. Ngiyaxolisa mama ngicela sa. Lalela ulinde ngaloqolo lakho uzoxolisa masifika kaqondi le. Hayi kimi. Yeah. Kodwa yazi isilingo wena sengane. Phuma phuma phuma. Ubani loyo? Umazondi mngani. Oh kanti uwe mngani. Noma ufike ngesikhathi esibhedayo nje kodwa ngena. Mngani, mngani ngizozehlisa kuwe mngani wami. Ngiyaxolisa mngani, ngizocela uxolo kuwe. Ngiyazi ukuthi akekho umzali okumele angcwabe ingane yakhe mngani. Mngani kwenze njani? Ukhuluma ngani manje ngoba mina sengididekile impela manje. Eh mngani sichathwa yingane, zikhulumele wena. Sikhulumele wena. Uthi akhulume ini mngani umfana kwenzekani? Eyi mngani, kumayelana nokushona kwengane yakho. Khuluma wena silima. Khuluma mfana wami ungasabi. Mama. Khuluma mfana wami ungathuki, khuluma wami. Mama. Ngangikhona kubulawa ingane yakho. Ngiyacela ungixolele mama, kwaba iphutha ngangaqondile. Uchaza ukuthini uma uthi wena wawukhona? Azange ube nesandla wena? Cha mama, ngibanga nesandla. Inhloso nje kwakuthi simthuse. Kodwa ke kwathi uma sebakhipha isibhamu ngabona ukuthi sengaphezu kwamandla ami ke manje. Ngase ngibakhuza kodwa baqhubeka. Ngitshele konke ngizwe. Kwenzakalani bosikhotheni ngalingwa manje? Enhlekweni ucabanga uzophile lapho ngidlela intwana zakho. Awu, kanti nila ngoba nizoba ngamantombazane. 2025 bafethu, asekeleni ukulela amathekeni bafethu. Thekeni ayidla makusuke uyishiye kanjani? Ye wena slim. Maye wayibo basendela amavidiyo yabona ukuthi akuchwenza wena. Ubiza bani ngeslim? Uyabo yingakho ngibasendela ama-nudes wenu ngoba nina nenze ngathi yini eniphethe la ikasi, kanti hayi khohlwani bafana bami, aniphethanga la ikasi. Futhi kanti sukani endleleni yami. Soqeda konke lokho clever. Uzongibulalela amathekeni? Hayi ndoda ungayenzi leyo nto ndoda. Angibulalela amathekeni. Inkinga yakho yajwayela. Ungayenzi leyo nto ndoda. Kubalulekile ukuzehlisa mfana wami, ulivume iphutha lakho. Lokho benzile kuwubudoda. Khuleka ngizokukhipha-ke mina kule list. Sukuma uzothatha itshe la, ulikhafulele bese ulifaka kuloya muthi loya. Emva kwalokho usuphumile. Khululeka seningahamba mngani. Konke sekulungile mngani. Umntanami seka safe. Kunjalo mngani. Kuphela nje into esele ukuthi ngizodinga inhlawulo. Noma yini mngani wami. Ngiyabonga mngani. Ngibonga angicedi mngani. Ngiyabonga mama Mqondi, izandla zindlula ikhanda. Ngiphinde ngixolise ngoSibusiso. Kwakuyiphutha nje. Iyangidla lento. Khululeka mfana wami. Wena nje uvala umlomo wakho, ungabatsheli lutho abangani bakho. Kusasa ziyakhala, abangani bakho bazofa kabuhlungu. Bayoze bazicelele bona enkosini ukuthi inkosi manje ngicela ukufa. Sale kahle. Bonke abenze lokhu benganeni yami, bafana bami bomoya, ngiyacela ukuthi ningisebenzele kahle. Hambani-ke ngiyanithuma manje, ngifuna kusasa zikhale. Bekwenzeke. Akhozami. Pip pip. Pip pip pip. Afuna ukugibela. Afuna ukugibela. Hayi bona. Sithini? Afuna ukugibela. Hayi bona. Thenga imoto, hayi imoto 10,000. Hayi bondoda. Weekend. Yo, amazeze. Yo, amazeze khozom. Hayi bondoda. Woza seDurban. Yeah, seDurban. Yo. SeDurban. Awa, seDurban. Yeah, seDurban. Hayi khozom. Hayi, yabona ne. Yabona ne. Hayi, yabona. Yabona. SeDurban. Yo dilo ma. Hayibo. Kanti le mama ngiqinisile. Uthakatha ngempela. Eh, mntanami. Uqonda umthakathi omdala, yingakho bengithi sihambe siyoxolisa kuye ngoba into mayike wathi uyayenza ngempela mntanami. Manje mama nesiqiniseko sokuthi angeke senzakala lutho kimi. Hey, khululeka mntanami, yena yazi ungumuntu owagcinayo amagama wakhe. Hayi phela kubuhlungu ukubona umngane wami njena. Yo, kazanjani amanye amajita. Mntanami uyakhumbula ukuthi uqonda utheni kuye? Yebo ngiyakhumbula. Uthe ngingaphumi ekhaya for 3 days. Bona bezeza kimi. Usuku lwakho lokuqala kule 3 days. Yebo. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwe? Yebo. Ungakulingi mntanami uphume la ekhaya. Even ukuya eshop. Uyezwa? Omunye usezile kuwena ngithi. Yeah. Ngicela uhlale ekhaya. Yeah, angizohlala mama. Ngiyathembisa ngingabuyi. Kuhle makunjalo mngani wami. You. Let us tea. Yo, Mthunzi mfethu ngisenkingeni Mthunzi mfethu. Yini? Hayi wena. Nginenkinga Mthunzi mfethu. Bona lami livuvukile mfethu. Uvuvuke. Hayibo. Achameke mfethu ngibona seklinikhi nabodokotela bathi ababoni next mfethu. Uvuvuke kwanje. Ah, bona. Ah. Bala ibungu. Yini manje mfethu ibungu zani manje? Hawu, ibungu zani manje? Yo, Ayi umuntu uyafa ke manje. Yo. Umsebenzi wamamqondi wonke lo. Umsebenzi wamamqondi wani uthathaphi konke lokho Mthunzi? Yo mfethu Mthunzi ngisize ngiyadonseka Mthunzi. Hayi bandoda. Angisize Mthunzi. Ngikusize ngani mina ndoda? Yo ndoda. Ngikusize mfowethu. Hayi wena. Hayi ingangami ke le. Hayibo. Yo. Eh ndoda, sithini nawe futhi manje? Bheka ubhodile mfethu. Shuthi nami amnezi. Phuma igazi, chama igazi. Nangomuva nangezansi ngiphuma ngibhosha igazi. Mfethu ngisenkingeni, mfethu ungisize. Ah mina bafethu, manje wani lokuniza lana bafethu? Indawo yokuthi nizofela lana lena. Ubheke ufele la, untu wahlanyela la, nawe futhi uzofuna ukufela lana mfethu. Ah mina kahleli bafethu, angihambi ngisizana nabantu abanjengani. Nginitshelile ngathi asihambeni siyoxolisa nanqaba. Mina ngixolisileke. Angazi ke nina sala kutshelwa. Nginitshelile ngathi asihambeni siyoxolisa. Hayi nina ke ngoba nimabhoza nifuna ukufela ejele. Nazo ke angisizani abantu. Asiphume vele kulungile mfethu. Noma sokungaba njalo. Noma sokungaba njalo. Ah kulunganga next la. Akulunganga next. Hamba, hey. Hamba. Hey. Hamba. Yo. Yo, uyabona-ke yo, wena ndoda. Yo, uyabona anginandaba. Yo, manje wayuzalani uyabona-ke nawe yo. Hayi baba, vuka ndoda, vuka babe. Nalisango seliseduze, vuka babe. Ngisize. Ngiyaqiniseka.